Bayanda abakhala ngokuqolwa Imali uNjiniya westudio. Ngube ngalepho ngamukele mbule emakhaya kweSimanzonke uthola khona indaba. Buyele emakhaya isikhathi uMaskandi ngithole indaba zokuthi abaculi baMaskandi kakhulukazi laba abasafufusa abasafika la uMaskandi bayanda ngempela abakhala ngoNjiniya wasemashingeni umfokasibiya. Basho ngempela ukuthi uNjiniya wasemashingeni ukhokhisa imali yestudio mase phinde ekhokhisa imali abathu yabaqola imali yokuthi ufuna ukupromothela akufake emsakazweni aphinde futhi afuna ukufaka kwimix ka DJ Zayizo edlala okhosini. Abaculi ngempela ke sebagonyuluka emva ukuthi omunye umculi uSimomoza ubheke noMaskandi ethi abaculi baMaskandi ngempela abagonyuluke bekhipha okwangaphakathi sebebaningi ngempela ke abaculi ngempela abagonyuluka njengoba naye ovelile ngempela uzwe lakhe ngizokudlalela iVN yakhe ke lapha ngasekugcineni uzegcine wazakhipha ingoma ngempela lapha gadla khona uTime umfowasibiya emsolo ngempela ukuthi wadla imali zakhe kanti abanye futhi babale ngomeni ethi baningi ngempela uzoyizwela abantu abakhala ngokuthi nabo baqolwa uyena umfowasibiya kanti omunye phinde wagonyuluka ngempela umfo waZulu kaNongoma ijonge lihle ngempela abantu abaningi basebetshena ukuthi usebenzisana ngokubambisana ngempela noThami ngokwestudio njengoba abantu abaningi bangena emashingini basebeshayela uyena umfokaZulu izimbi njengoba sazi ukuthi umakhono onke kana usegonyulwe ngempela ukuthi ngempela naye eqolwa uye umfokasibiya. Mbole emakhaya ke ngabe kuthina uPaul wakho njengoba sekugonyuluka abaculi abangaka bekhala ngaye umfokasibiya. Kehlanga ne-comment section sizo uvo lakho ngale ndaba. Siyabonga. Uye njalo umshaya 105k views ku YouTube maqede kwanotho kwabafokazana. Awubheke osodwa kwimpanda ziyacwebezela intshebe nje sekuhamahlibihli. Maye. Yeyiwe. Uyikhokha nini imali zabantu? Yakhala uvikana umfokasithole ngo-5,000 wakhe owathi uzomfaka ngawo okhosini namanje lutho nje kanjalo futhi naye uncezema lapha kwaNongoma ehlala Nkosi naye ukhala ngo-3,000 wakhe owathi naye futhi uzomfaka okhosini kanti nosilingo sendlamlenze Nkosi yami bakithi yena ke nje nge-1,000 lakhe lokugcina ncinci Nkosi yami wathi uzomfaka kwi-mixtape ka DJ Zayizo namhlanje lutho usalindile ngisho iphakade lihle leli lashaya imiliyoni kodwa namhlanje lutho akaze lithole lutho kuwo ahlathi umsoboni umuntu kanti yini wonke umuntu osebenza nawe wena njalo wena uyamzonda ekugcineni wanenzonde engaka ndoda ngoba ngisho mina